Usuku umhla ka-20 kuMarch 2026. Ake sikubhekele izindaba ezinohlonze ezithinta iqembu i-IFP. Iqembu i-IFP lidle umhlanganiso emawadini amathathu kulawa isihlanu belingenele kuwo ukhetho lokuchibiyela ngomhla ka-18 kuMarch nokuzinkomba zokukhula kokwethenjwa kwaleli qembu ngabantu. I-IFP zidlela amahlanga ku-Ward 7 no-Ward 20 kumasipala kaNongoma, iphinde yakhala yemuka no-Ward 12 kumasipala waseBaqolusini. Iqembu libonga bonke abavoti, amavolontiya nabaholi ngeqhaza abalibambile ukuze iqembu linqobe kulamawadi. I-IFP inxusa ukuthi amakhansela amasha asebenzele abantu njengoba lizohamba ngalo mgqiqo libheke okhethweni lo masipala. Iqembu i-IFP liholwa ngumengameli umhlonishwa Velenkosini Hlabisa namalungu e-NEC kuzothi ngesonto mhla ka-22 kuMarch bebungaza iminyaka engu-51 kwasungulwa leli qembu, kuphinde kubungazwe usuku lwamalungelo. Le mbungazo izoba sehholo ledolobha eBethal esifundazweni eMpumalanga lapho umengameli uBulawayo kulindeleke ukuthi ethule inkulumo yosuku. Ungqongqoshe womnyango obhekele izisebenzi zikahulumeni nokuphatha oyiphini kamongameli weqembu i-IFP Inkosi Mzamo Buthelezi ubambe umhlangano seqophelweni eliphezulu nethimba labaholi abadabuka e-Uganda. Lo mhlangano ubusePitoli. Inkosi Buthelezi ixoxisane naleli thimba ngezindlela zokuqinisa amaqhamu okusebenzisana phakathi kweNingizimu Afrika ne-Uganda. To make a key responsibility of governments across our continent. As we reflect on these issues, it's also very important to recognize the central role of good governance and effective public institutions, as we can no longer afford to be passive participants in a system that defines our economic trajectory. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal ongosihlalo we-IFP e-KZN umhlonishwa Thamsanqa Ntuli uzohola umbungazo wosuku lwamalungelo wesifundazwe iKwaZulu-Natal eKokstad ngokwenza izinhlelo ezahlukene okuhloswe ngazo ukuqinisekisa ukuvikeleka kwamalungelo abantu ikakhulukazi izingane. Lo mcimbi uzoba sezinkundleni zemidlalo eRiverview kuWard 10. Ilungu le-NEC ye-IFP umhlonishwa umfundisi Musa Zondi ongungqongqoshe obhekele ukuthuthukiswa komnotho, ezokuvakasha nokongiwa kwemvelo KwaZulu-Natal wethule uhlelo olubizwa ngempofana Innovation and Digital Hub eMoyo River. Lolu hlelo luzolekelela eqinisekiseni ukuthi abantu abasezindaweni ezisemakhaya bayakwazi ukufinyelela kwezobuchwepheshe besimanje. Ilungu le-NEC ye-IFP elingungqongqoshe womnyango obhekele ezemidlalo, ezobuciko namasiko umhlonishwa Mtomuhle Khawula uhambele umcimbi wokwethulwa kwe-South African Library Week 2026 ehholo laseMsunduzi. Umhlonishwa oKhawula uqhakambisa ukuzimisela kweNingizimu Afrika eqinisekiseni ukuthi imitapo yolwazi iba isizinda la imiphakathi ithola khona ulwazi. Kuze kube ngokuzayo, sethembe sisebenzela wena.